Kwamaningi amavidiyo ngichazile. Ebese mphendula lo mama. Afika mphakamisa ikhanda. Ebese ufaka. Awufaka ungene deep. Azayolinqamula ikhanda, ayihlukanise ngempela inhloko nesixhanti ngendlela inyanga imtshele ngakhona. Innal insana lafi khusr. Bonke abantu bahamba ebumnyameni, bonke abantu balahlekile. Akusho mina, kusho umdala weinsuku. Izenzo ezenziwa abantu namhlanje zinyantisa igazi, ziyaswabisa. Uyayithi mawutshelwa noma usufikile esigamekweni ubone ukuthi ngempela nayi lento leyenzekile. Uzibuze ukuthi ngempela lo akadenza lento umuntu yini noma isilwane, ngoba nesilwane singcono. Ngoba sona masenza sisuke singazi ukuthi senzani. Bube simali libamba umuntu limbulala lisuke limbambe linyama, ngoba umuntu uyinyama kulo. Manje lo muntu ade enquma umuntu wakubo, umuntu ofana naye, nalaba akade bebambe lembuze engathi babambisene imbuzi noma inkomo noma imvu inqunywa. Bekuthini kubo? Bekuthini enhlizweni zabo? Bekuthini into okuthiwa unembeza isekhona yini? Bayalala yini labantu ebusuku? Mangabe balala mayecimeza lo muntu. Ulala buphi ubuthongo? Azi ukuthi kunobaba okhalayo ngoba umkakhe esebulewe. Azi ukuthi kunomntwana okhalayo ngoba uma wakhe esebulewe. Azi ukuthi kunobhuti okhalayo ngoba udadewabo esebulewe. Azi ukuthi kuno-anti okhalayo ngoba umntaka kabhuti wakhe esebulewe. Azi ukuthi kunomamncane okhalayo ngoba udadewabo esebulewe noma umamkhulu. Azi ukuthi kunomalumekazi okhalayo ngoba uSkwiza wakhe esebulewe. Azi ukuthi kunogogo noma umkhulu okhalayo ngoba ingane yakhe isibulewe. Yahlinzwa kabuhlungu sengathi kuhlinzwa imbuzi. Ngani? Ngoba ngibheke inzuzo, angisenandaba ukuthi kwenzakalani. Ma-Afrika, ngithe zenzela isithombe uyibonele nawe lo muntu mina engimbona, ngiyambona mina. Wena kungenzeka ungamboni, mina ngiyambona. Zenzele sakhe isithombe nawe uzibonele lento engikutshela yona. Ubuhlungu nosizi lo muntu othwele noma lwabantu abahlala nomuntu othwele bengazi. Nangempela ke asikhipheke isibindi ke leso ke asitheleke ngaloyo muthi loyo ke anikezwe wona ibhande lakhe lelo, asinqanqathe silihlaza sinjalo, usidla phambi kwabo labafana laba okuyibo abathumbe lo mama umkhwekazi wakhe. Bambhekile uyasinqanqatha, nabo bayambuka, nabo uyasinqanqatha phambi kwabo, uyasihlafuna phambi kwabo, uyasidla isibindi uze uyasiqeda. Mayeqeda ngezandla zakhe, akafake emaglavu, ngezandla zakhe uyabuyela lapha futhi uyovula lo mama, uyomvula isifuba, uyokhipha inhliziyo, ishaya injalo, isadikiza injalo, uyifaka eplastikini. Mayeqeda utshela labafana laba ukuthi thathani lesidumbu lesinihambe niyosishisa, nisishise beyond repairs, kungabonakala ukuthi kuke kwaba umuntu lo. Ma-Afrika mahle, ngabe umuntu yini onesibindi sokwenza leyo nto leyo? Mawucabanga wena kusewumuntu loyo onesibindi sokwenza leyo nto leyo ngenxa yemali nje? Bona laba abayoshisa lo mama abasamiyeki ngani ke okungcono abakubo bamthole
bese beyoyifihlela ithambo labo lelo eselinezicubu zomzimba ezishodayo okungcono kodwa bazi ukuthi nanti ithambo lethu la silibeke khona okunokuthi kuvele kuphele kanjalo. Wahamba eya eSpa akaphindanga wabuya. Nansi inkinga, nansi ingxaki. Waqala zakhuphuka izinto, lagcwala isonto. Phama secomplaina ngisho nalabafundisi abamthatha bayombonisa lenyanga ukuthi hayibo usibanibani manje engathi useseqa ngaphezulu ngendlela inkonzo yakhe sigcwele ngakhona. Waphenduka wazimuka wabonakala ukuthi ya no manje no ziyakhala manje. Kwajatshulwe ekhaya. Nansi inkinga, nansi ingxaki. Mbulali wami, tshela uSomandla wawungibulalelani. Sesonke manje ezulwini. Mtsheleke uSomandla wawungibulalelani. Yadlala ifilimu ngalelo langa. Mawuthi yaphika umdala bese kubonisa isithombe wenza ngendlela exactly ngendlela owayenza ngakhona lento. Mbulali wami wawungibulalelani. Ngathi noma nguncenga ngithi awu kodwa mkhwenyana yini ngone ngani umntanami ukone ngani umndeni wami ukone ngani nguthanda kangaka mkhwenyana wami yini le engikone ngayo engeke izikhulumeke. Wathula ngathi awungizwa. Nangu uSomandla umdala wensuku. Ngaphuma ekhaya ngeSpa. Bantwana bambalindela ngibathembisile. Abazukulu bambalindela ukuthi ugogo uzosiphathela ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Wena wawusungenwe lo moya lokungenile owavunyelwa wena ukuthi ukungene. Wangibulala kabuhlungu. Ngimemeza njengengane ngikhala kabuhlungu. Kodwa wena wangigwaza ngomese ngafa kabuhlungu. Angicwiza izitho zami zomzimba. Angenzeni? Yini engangibone ngayo? Mtshele nanga. uSomandla. Asikiyeke lokukwangale la siyakhona. Uma ngabe lo mama bekufanele aphile u100 years wena umbulale na 52. Usazoqala esihogweni kuqala uyosha lo 48 years ofinyezele lo mama. Isigwebo sakho nje sokuthi lo mama bekumele aphile u100 years wena usayosha lo 48 years. Khani kuzobuya esenzweni owasenza usashela lo 48 years walo mama owamncishe wona emhlabeni wena. Asibuyeke size emhlabeni. Umama kancwatshiwe usufunile umndeni wagcwala ibhedlela wagcwala amomoshari dololo lutho. Wena mawubuka lengane yakhe elele la eceleni kwakho esifubeni sakho uma uyitshela lengane yakhe ukuthi uyayithanda utshela abantwana bakho ukuthi uyabathanda wazi ukuthi wena owabulala umkhwekazi wakho okuma kankosikazi wakho okuugogo weingane zakho okuunkosikazi kamkhwe wakho mawuhleli nomkhwe wakho umbheka uthini kuthini kuwe mawubheka abafowabo ubheka odadewabo omalume bakankosikazi wakho osibali bakho kuthini kuwe abantu bakho basemzini kuthini kuwe ubheka ingane zabo ebezimbiza ngogogo ezinye zimbiza ngoanti ezinye zimbiza ngomamkhulu ezinye zimbiza ngomamncane kuthini kuye mawubabheka bonke labantu laba izwi legazi liyakhuluma igazi lomuntu. Khayini uphi umfowenu kanti mina bengumlindi womfowethu yini uyadelela akazenzi ungenwe lo moya
So zonke lezingane lezi ezidelelayo kusukela namhlanje uyazi ukuthi zifuze bani. Zifuza umkhulu wazo uKhayini. Bonke abantu ababulala abantu bebabulala bengasenanembeza bengasabonisa uba nonembeza uyazi bafuze bani abazenzi bangena umoya wangena kuKhayini. Bafuza umkhulu wabo uKhayini. Bonke abantu abenza kahle bafuza umkhulu wabo Abela. Ngoba wamtshela umfowabo mayithi ngizokubulala wathi angazi nokuthi ukhuluma ngani. Mina lento okhuluma ngayo ngeke ngize ngiyenze ngoba mina ngaso sonke isikhathi ngihlala ngesaba umdala weinsuku. So wena ke mangabe uzokwenza lokho uzokwenza kulungile kwenze kodwa mina angeke ngize ngikwenze kuwe lokho ngoba ngiyakuthanda wena umfowethu. Lo mama utshela umkhwenyana wakhe uthi uyazi ngiyakuthanda. Akekho umuntu emndenini okuthanda njengami manje ungibulalelani ngenzeni. Akazenzi. Ungenomoya wokuthwala. Ungenomoya omhawu wokuba nemali, greed ngesilungu. Akazenzi. Ungenomoya wokufuna ukubukwa, pride ngesilungu. Mutakabir in Arabic ukuzikhukhumeza. Pride. Bekela abanye abantu phansi. Mele bangithathe bangibeke lapha. Umngenile lo moya. Akazenzi. Usizi lo muntu othwele. Dadewethu, umfowethu, mamami, babami, nonke ma-Afrika mahle. Uma ngabe ekhaya ubona umuntu engasebenzi, umazi kahle ukuthi lo muntu akasebenzi noma uyasebenza kodwa lo muntu uyamazi ukuthi imali ayiholayo ayimvumeli ukuthi angathenga imoto cash. Qapha eqolo. Uqaphe eqolo njengesimago. Uhlakaniphe njengenyoka, ube mnene njengejuba. Mayeqala umuntu ekhaya enza izinto eningasazizwisisi eningasazibonisisi, vulana amehlo, qaphelani ukhona osekhonjiwe oseyimvana yomhlatshelo. Osezoba umnikelo. Mayeqala nje umuntu la ekhaya sekunendlu okungesangena kuyo esakha izindlu ezispecial kodwa khona izindlu ekungangenwa kuzo yazike mntana sekhaya ukuthi sekonakele. Ukhona osekhonjiwe. Akasazenzi useyenziswa. Mama mayefika ubaba esethi la ekamereni kunendumba yami ethindwa yimi ngedwa nina ningasasondeli utshele nabantwana abangasasondeli yazike mama ukuthi sekubhedile. Nawe baba ngokunjalo umama mayesefika ethi hayi ekamereni elithize endumbeni ethize kuneladi lami kungasasondeli umuntu sondela mina ngedwa. Wazike umuntu omdala baba wami ukuthi sekubhedile mkhulu gogo malume auntie mshana. Wazi waqala nje kwaba nezinto ongazizwisisi kahle wazi ukuthi sekubhedile. Usizi lo muntu othwele nosizi labantu abahlala nomuntu othwele bengazi ukuthi uthwele ngani. Bajabulela imali, bajabulela imoto, bajabulela ukudlondlobala kwamabhizinisi, bajabulela ukuphila kamnandi, bajabulela ucaphuna kusale. Kanti awazi ukuthi ucaphuna kusale nje uwena imvana yomhlatshelo. Usizi lo muntu othwele. Kodwa wakhohlwa into eyodwa mfowethu noma dadewethu wena othwele. Ukuthi awumbiwa ndawonye. Njengoba nawe ukwazile ukuthatha isibindi sakhe usithele ngomuthi usinqanqathe usidle. Akukho zinyane lemvubu ladliwa zingwenya qede kwaceba iziziba. Umuntu akanyiwa inyoni unabakubo. Lela thize abakubo bazosisebenza lesidumbu ngoba abazi ukuthi kwenzakaleni. Njengoba engatholakalanga nje bazohamba bayogedleni njengoba nayo wayogedleni bafike basho bathi la ekhona. Sebekhuluma ngomuthi manje. Bathi la ekhona makazilwele. Lokungamncwabi kwethu ukuthi singamtholi ukuthi ukuphi. La ekhona makazilwele. Bese bekwenza lokho abakwenzayo. Lokhu nawe okwenzile la ukwenze khona. Abadeleli abadala mabethi awumbiwa ndawonye. Ngishiya kuweke ema-Afrika leyo ngcapha
uzibuze ukuthi laba ya ngokusebenza lesidumbu noma lo moya lo abangawazi ukuthi ukuphi bewukhulumisa la ukhona bewukhulumisa ngomuthi. Hayi ngoba bodakhi ngetechnology hayi khohlwa baba. Ngokuthakatha hayi ngibapha isandla abantu bakithi nkosama. Ama-Africans bantu base-Afrika hayi ngibapha isandla ngokuthakatha. Bayayazi lento okuthiwa i-handwork, technology ye-handwork. Awusabulala ubuthongo, awusabuthi hluthu. Uloke efikile ethi tshela umntana wami ukuthi wangibulalelani, wangibulalela kuphi. Hamba utshela umyeni wami ukuthi wangibulalelani, wangibulalela kuphi, ngangenzeni. Uyaphenduka umcebo, uphenduka uba yini isiqalekiso. Aqala umuntu uyondo yaphela. Bamthatha bamphosa ezibhedlela. Cela ibandla lithe. Wela amateksi awusazi nokuthi mangaki. Awusaboni noma driver bengachekisanga ukuthi kuno driver ongachekisanga ngoba awusenendaba inqwaba uthela wayeka amatekisi. Imali enkonzweni hawu. Wena wabona amanzi okuphala ikhumba. Kodwa nansi inkinga nansi ingxaki. Angisabulala ubuthongo. Usizi lomuntu othwele nosizi lwabantu abahlala nomuntu othwele ngoba njengoba eseqala esenenkinga kanje akuseyona inkinga yakhe yedwa sekuyinkinga yethu sonke emndenini. Uyagula phela manje. Nangu uyonda uyaphela. Kodwa Nkosi yami umalume udliwa yini sekushabashana. Abantwana bodadewenu. Hawu baba omncane udliwa yini? Ubaba udliwa yini? Ubaba omkhulu udliwa yini? Umyeni wami udliwa yini? Hawu umkhonyana udliwa yini? Kukhala wonke umuntu. Eloke efikile. Tshela umndeni wami ukuthi wangenzani. Sethenziwe phela. Gazi lomuntu liyakhuluma. Ma-Afrika amahle. Ngalamagama ngithi xwayani bafowethu. Lo muntu uthwale azi, hayi ukuthi ubengazi. Uthwale azi ukuthi uyathwala manje. Ivideo yami ezolandela ngizoxwayisa umAfrika ngomuntu othwale engazi ukuthi uyathwala. Naye ubethi uzama inhlanhla kanti useyathwala engazi. Ivideo yami ezolandela ileyo ke manje. Bonke abantu bahamba emnyameni illa alladhina amanu, ngaphandle kwalabantu labo abakholwa ngokweqiniso, wa amilu saliha, abenza izenzo ezinhle ngaso sonke isikhathi, watawasaw bilhaqi, abahlale beseqinisweni ngaso sonke isikhathi, abakhuluma iqiniso ngisho libaba noma li-against yena, watawasaw bisabr. Uma ngabe behlangabezana neyinkinga neyingqinamba empilweni bahlala bebekezela ngaso sonke isikhathi. Sengathi uSomandla umdala weinsuku angenza ukuthi labantu laba ababuka le video le bese kuba khona isifundo abasitholayo bese eyakheka unembeza kulaba unembeza ade sefile ebese eyavuseleleka kulaba ade besacabanga ukuyothwala. Ungabusaya mntana sekhaya, ungabusaya mfowethu, ungabusaya dadewethu, ungabusaya mama, ungabusaya babo wami, ungabusaya gogo wami, ungabusaya mkhulu wami, malume anti, ungabusaya. Konakele kuhle mawusaqala kufana notshwala mawuphuza ukuphuza bomnandi kodwa mafika esiswini ufike yabukujikela. Cela ukuthi ke mangabe nilalele le video ni subscribe, ni like, ni comment, nibeke izimvo zenu. Sizame ukuthi sibonise abantu bakithi eAfrika ukuthi sonke singaba kwamdluli. Akuphilwa kanjena. Uma ningabantu niyancengisana niyabambisana empilweni. Umuntu umbone njengomuntu, ungamboni njengesilwane. Ngathi uNkulunkulu angasipha amandla ukuthi sibhekane ngamehlo othando, sibhekane ngamehlo okwazana nokujabulelana, namehlo okwethaba nentokozo. Inamba zami ozifunayo 078 214 3189.
078 214 3189, 061 458 5537, 061 458 5537. Usidunisembazo ke lona, u-Ismail, Sandanezwe, Nhlakanipho, Mzwandile, uLinda wakwambatha. Unsimi inyoni zivuna la ithanda khona. Untombi zimcela ukhisi, untombi ziyamhalela. Umavula kuvaliwe, phunyuka bemphethe. Samba nesimo umgodi siwulala esinezumba engawulali. Iziyabule zensizwa, inkunzi emanqindi. Uma qhamuka kunyonyi insizwa, kubaleka intombi, kodwa zibe zingasabi yena, zibe zisaba amasokazo. Ma-Afrika amahle, nginithanda nonke. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna as'aluka anta Allahu anta al-ahad anta as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والعاقبة للمتقين برحمتك يا أرحم الراحمين.